ngevike phelile sifundile isifundo sethu besikhuluma ngokubaluleka kokubuyisana noNkulunkulu bazalwane. Ngoba baningi abaqabene noNkulunkulu kwenkamoya. Bahamba endleleni benze njani baqabene noNkulunkulu. Ngoba kukhona izinto bebeyilindela bakayitholi kuzibe manje. Esikhundleni sokuthi bona babheke ukuphila kwabo bona baqabene noNkulunkulu. Ne? Safunda ukuthi ke uma uqabele noNkulunkulu kwenzakalani kuwe. Namhlanje bazalwane. Mhlaka 1 ngithi namhlanje. Ngomhlaka 8 ngoba kulivikezayo. Ngomhlaka 9 simthandaza. Ungayirobi kulonyaka. Uthe uNkulunkulu kulomkhule kwalonyaka ungarobi. Fast. Amampela. Nemba zangani. Iba nokuthula kule fasting yalonyaka. Ungabi nomsindo. Makuthiwa bazalwane ungabi nomsindo akuthiwa ngeke kube khona into eyovela efuna ube nomsindo. Usathana uzoyiletha zibe yinengi. Wena uba nokuthula. Yenza bazalwane. Size siphume ezinsukwini lezi sibe sikuso. Unani bazalwane unokuthula. Uma ngiyo exercise uthi uNkulunkulu laba abangifunayo. Ubani owake wangifuna wangangithola na? Mina ngaphendula ngathi ayakekho. Wena ungamsoli uNkulunkulu kusho ukuthi wena umfunanga ngendlela uNkulunkulu afuna umfunde ngayo. Ifasting bazalwane ingeyakho akusiyethu. Uthe uNkulunkulu ekhuluma la wathi siza la. Ngoba la kunani bazalwane kunegama lakhe. Awukwazi ukuthi ufastile wena ungatholakala endaweni yokhona kukaNkulunkulu. Iba nokuthula. Ifasting bazalwane yeba sizala litheni izwi ngalosithathu ayanda lithe ngoba wena uNkulunkulu abantu bakho bazozala bebhekane nawe sibawe khala kuwe ngoba kulendlu kunegama lakho. So manje sizobe sibhekane naye sila sibambane naye sila hayi kwenye indawo. Ngiyathemba bazalwane kuyezwakala. Ngoba ngitheni into eshayayo yindlela wena oyenze ngayo. uJesu ethi umputhe mayigcobe ngamathe. Sikufundeni into khona ngayilo sithathu. Wayilelela nompula kumele iyogeza kuwo. Lithi-ke iBhayibheli yathi seyigezile yabona. Ukube yayekela yangayo emfuleni bengeke ibone. Futhi ukube la emfuleni yayendofunwa yiyo bengeke ibone. Into engamandla bazalwane into uNkulunkulu ayikhulumile. Into ekhulunywe uNkulunkulu noZipho kufuneka ufike kulevel ukuthi ke uNkulunkulu ekhuluma igama phezukwakho ungasaphindi ukhathazeke. Lalela usathana ukukhathazeka buhle uzokuletha left and right. Wena ungakhathazeki ngoba wena uyakholelwa egameni likaJesu. Ukholwa amazwi kaNkulunkulu ukukhathazeka akusikone kwakho. Manje futhi silenzayo thina siyaqhubeka sikhathazeke. Noma uNkulunkulu esekhulumile. Sikhathazeke. Angithi bengilalela abafana abangakholwa bathi hey kunzima ukukholwa.
ukhona lo. Ngoba ukholwa ukuqiniseka kwezinto ezingabona. Ngamanye amazwi bazalwane, yithike bamshabalala sezikushayile. Mina nangisho igama ukholwa. Bamshabalala kumnyama wena kholwa. Ngoba ukholwa ukuqiniseka kwezinto ezingabona. Uthetho lwezinto ezinganjani ezingabona bazalwane. Thina esikholwayo. Yes. Uyazi lesikhathi wena udinga isimangaliso esikhulu esisidudle singaka eside futhi kunawe. Wena udingizwe. Uma sekukhulunyiswa phezulu kwakho. Ngoba nabathakathi bakhulumiswa. Omsila kanti baloya. Uyakhulumiswa ethatha ubuthi. Ayibize le ndoda ngifuna la manje le ndoda ngifuna la le ndoda bekathatha umuthi aphonsa umuthi unezindlela umuthi uyakhulunyiswa wokuza abawaziyo uyakhuluma thina bebethi sifuthayo nikhulume sikhulume mari siyasha mari manje bakhuluma kufanele sikhulume. Ukukhumbula thina besifutha ukufutha kwamampela hayi lo wakho ufaka ilento lebilisayo manje sebafutha isilungu bafutha ngogesi. Thina amanzi ayabila abasephansi amanzi abasephansi awafani nogesi neskin lapha isibovu sifakwe phakathi nengubo vale ngqi. Siyophola nini isiki? Mbuzo ukuthi siyophola nini isiki? Ukhuluma lapho phakathi ungathula. Athe wathula la, khuluma. Ngoba nomuthi usebenza mawukhuluma. Wena uthulile endaweni yokukhuluma. Wathula. Ho, kulonyaka siyakhuluma. Asiyenzi uNkulunkulu athi singayenzi, hayi asiyenzi. Futhi ngikutshelile ngathi abakulonyaka. Ungasikhapi. Yazi usikhaphile sesi. Ngoba wena usaba ukusilima, ufuna ukusilima ngathi. Ungasikhapi kulonyaka. Lalela, uma silamthandazweni, uNkulunkulu uzokhuluma. Akhulume ngoDotshiwe wayo. Kube khona igama shoko ngolibamba. Yabo sina simela sibamba amagama. Lapho kufika ubunzima. Sikhuluma amagama uNkulunkulu asitshela wona. Ubona into yakho ukuhamba ngamagama. Kunamagama abantu abakuzondayo. Ingakho Jesus. Yabo nje namagama abantu abangizondayo. Uzusho kuphela ngizawenza njani? Mawungafuneki. Wenze njani? Amagama. Igama libalulekile. Yabona mangishada ukhona ithuba ntambama khathi sakhona sishibela kanjalo inkaningi sebenza bonke ikhona khona lapha emini ntambama masibuke ngiza la ezweni lobaba ngizange ngevele ngalala ngaba ubaba yabo njengawe nje esiphethe ukuthi thina sithi baba ngesikhona ubaba awulali ulale uvuke ubaba lo yazi ubaba kuyafana nokuthi uyothola umatric ngoba ungaba ka matric nje ungabe nawo
nedwile. Uma sengiwubaba banenge ngihleli phansi wathiwa ubaba owengumkhongi wami akangimukele ezweni lokubaba. Wakhuluma amagama nje wathi inkathazo yosuku yenele usuku. Kusho ukuthi le nkathazo yanamhlanje angiweni nayo kusasa. Ngithi kunzima kanje kuba ubaba kube bengazi. Ngabe ngahlala ngiyinsizwa. Yazi insizweni bekunokuthula. Esingafuna ukukhula ke lezo. Phela kuba ubaba ukukhula bashabalala ukukhula. Uyakhula manje. Kuba ubaba masokukhula nemthambo yadonseka. Yamazi umuntu ojimayo donseka imthambo. Phela ukujima ungafunga ungabhala phansi ungabhala incwadi enkulu ukuthi angeke ngiphinde ngibuyele lapha kunzima kabi. Angazi kuhlungu ini manje imthambo yesitresheka. Manje ubaba Shabalala ubaba umkhulu baba Shabalala. Nangibheke lo mama baba Shabalala. Naba abantwana ukhuli baba Shabalala. Ukuba ubaba awufanelanga ngobaba uyeye ubobo. Wechika ekseni ekhali hlala emva kwethu futhi uyocela ukuhlala emva kwethu. Ukuba ubaba usubobo ubaba akusubobo. Zibephithana izinto endlini kuba khona aqhamuke nempendu manje futhi manje mawubaba umbhede mawucabanga ukuthi ubaba yilento oyicabangayo uhlula ukubhekana nalento oyicabangayo manje lehluphayo ungakhona ukulala ebusuku esubona ukuthi kungcono ubaleke ube ubaba. Lithe iBhayibheli bamshabalala umuntu obusha akabalekela izinkanuko zobusha. Laphi Peter gogo ukushada ngenxa yenkanuko ngoba inkanuko bazalwane into masoyitholile usaqhubeka uyihalela. Mara uthando uyomthanda noma ngoba umthanda ngoba uyomthanda so uzwa akubuza amadimoni umqhubeke umthande akubuza amadimoni athi bamshabalala usathanda vele usasho ukuthi umkakho lo. Kaba ukuthi bamshabalala abanye bomsebenzini bababuza ukuthi umkakho athamuyeke ngaloyo shiyele lento lapha endlini. Lo baba lohluleke ukuphendula amadimoni embuza. Shiyele lento. Hawu ngishele ngekhuluma abafazi lesikhulume ngokunye sikhulumeni ngikho ukukhuluma ngeintombi. Hayi kanjani manje? Ngoba uyakhula wayena ngikhulume ngeintombi. Yazi wayekhuluma ngeintombi. Inkinga yalo baba inkanuko isaphila kuye. Manje inkanuko isamthuma kwabanye abantu besifazane abayizintombi. Hayi ukuba abe nomkakhe. Abe indoda yomfazi munye. Ukuba baba bathi ke abaziyo bathi uhlala nalo muntu oyi-1 noma uhamba esitoro ubuye lo umbuka nje njalo nje noma ulala uvuka nangu umuntu akashintsha khulile. Ngicabanga ukuthi yoshintsha le nto ibe fiki noma ungathandaza sesifaste siyoze sithathe thina sikusemtholampilo sicabanga ukuthi wena uzange waveza ukuthi ke kwenzakalani emzimbeni wakho. Yeza msheke ngoba kukhulu ngokunabantwana manje ababizwa ngayo kwakho nje kungena abakhulu. Yabona indodakazi yethu inhle kanjani ukuthanda izapho utshela yithi ngoba bakho ungalinge nje ulindele loya longagezi anda iphindile nje manje ehlobo ungalinge. Yabona inhle kanjani indodakazi zethu sifunani ho hayi wa yebaba shebana asifahli wa umuntu umntwana uthola kwakhe umama wakho ukuthole kwakhe
mina ngibathole kwami wonke umuntu la thola umntwana kwakhe solanda umzukulu kwakho hayi ungishela umzukulu uqhubeke yogroova ngeke right anginawo lawo mandla angikhorethi shiya yebaba umuntu umntwana umthola wakhe noma umkhukuli wakhe umntwana uthola kwakhe wosh ngathi woshe kangaka awusuku boss Chika futhi umuntu umntwana ya wa hayi masone uthola umntwana no makufihle mina ungathani sengendle yami uthe umuntu umthola kwakhe hayi sikwakho la uleli unani ikhaya makuyindoda nomfazi ikhaya ngokweBhayibheli tshele mina mawunendlu awunawo umuzi ngathi ngisayenzi nami thina sinomuzi namakambuzi wena ngaphandle ukuthi upheke uthulule lapho fihle phansi kombhedo yawo ngasho kanjalo masonendlu yakho nemoto yakho awumtholi umntwana uthola ya phansi wosh injalo nje wena mahle kanjalo ukuthi ufika late umuntu umntwana umthola kwakhe njengokuhleka kwakho esibona indaba lokugwajaza la ngathi kufika amaphoyisa ngithi mina umuntu umthola kakhe umntwana ngizayilozana labagwajaza yesonto ngathi kufika amaphoyisa angisiphoyisa umfundisi nakhona amaphoyisa amafikile ugwajazana udayisa ama-drugs wena yashushumbisa namhlanje-ke noZipho sizokhuluma ngokuthi uNkulunkulu uyakhumbula yezwa leshabalala ngiqale ngakulungisa ukuthi kulo mkhule kwalonyaka senza njani uNkulunkulu uzosikhumbula makuthiwa uNkulunkulu uyakhumbulana noZipho uphendula imithandazo owayithandaza kunalo nyaka odlule ayiphendule unguNkulunkulu okhumbulwa nayo unayo into okhumbulayo uNkulunkulu and into emnandi ngayo weRose into evela kuNkulunkulu ngqo akhathazeke ukuthi ifike ngasiphi isikhathi kodwa mase ifikile ufika weneliseke uneliswe yona ngoba uNkulunkulu uyakhumbula sawa Genesis 1 Genesis 8 verse 1 Genesis 8 verse 1 siyamfunda sesifundiswe thina sonke simange insele zethu nawasho uthisha wami Genesis 8 verse 1 isihloko ukuphela kukaZamcolo verse 1 uNkulunkulu wayesemkhumbula uNowa nezilwane zonke manini bazalwane uNkulunkulu wenzayo wayesemkhumbula uNowa nezilwane zonke nezinkomo zonke ezinaye emkhunjini uNkulunkulu wadlulisa umoya phezu komhlaba amanzi abohla imithombo yodwa namafastele asezulwini kwavinjwa imvula yasezulwini yaphela amanzi ayesemuka njalo emhlabeni
wabonakala. Kwathi emva kwezinsuku ezingama40 uNowa wavula ifastele lomkhumbi abelenzile. Wathuma igwababa lazulazula njalo aze asha amanzi emhlabeni. Wayesethuma ijuba ukubona ukuba amanzi asenciphile yini ebusweni bomhlaba. Kepha ijuba lalingafumani ukuphumula kwamathe-onya wolwalo. Labuyela kuye emkhunjini ngokuba amanzi ayesesebusweni bomhlaba wonke. Waselula isandla sakhe walithatha walingenisa kuye emkhunjini. Wabuye wahlala izinsuku eziyisi7 waphinde walithuma ijuba emkhunjini. Ijuba lafika kuye nakusihlwa. Bheka kusemlonyeni walo iqabunga lomqumo elikhiweyo. Wase azi uNowa ukuthi amanzi anciphile emhlabeni. Okay. Uluka isahluko 1 verse 23 to 25. Luka chapter 1 verse 23. To 25. Kwathi seziphelile izinsuku zokukhonza kwakhe, wamuka waya ekhaya. Kepha emva kwalezo zinsuku uElisabethi umkakhe wakhulelwa. Wazifihla izinyanga eziyisi5. Wathi, yenze njalo inkosi kimi emihleni eyangibheka ngayo ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu. Alright, and that's it. Baba wethu ongcwele onamandla okwenza konke, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo ekseni izwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ophilayo. uNkulunkulu wenze njani bazalwane wakhumbula uNowa? Ake sibe kuElizabeth. Uthini verse 23? Wathi seziphelile izinsuku zokukhonza kwakhe, wamuka waya ekhaya. Hayi bazalwane, sithola ukuthi ke lo wamkhonza uNkulunkulu noma into bekayifuna ngakayitholi ngoba wayengenamntwana. Kodwa lithi ke iBhayibheli wayeqhubeka ekhonza ethempelini. Ngamanye amazwi lenceke ubebathandazela abanganabantwana bakathola. Yena enganayo umntwana. Kuthiwa lapho iphelile izinsuku zokukhonza kwakhe wamuka wayekhaya. Ne? uElizabeth umkakhe wakhulelwa. Wafihla izinyanga ezinhlanu. 5 months ne? Wathi yenze njalo inkosi. Ngosuku engibheka ngalo yasusa ihlazo lami. Uma uNkulunkulu ekukhumbulile ususa ihlazo lakho. Abantu abangasho yonke into manje. Kodwa ukukhunjulwa uNkulunkulu kusuka kwehlazo. Sengingakho bazalwane. Kumele sikukholwe ukuthi uNkulunkulu kulonyaka unyaka ukuthi uNkulunkulu wethu walendlu asikhumbule. Asuse ihlazo lethu. Zonke izihlamba abasithuke ngaso uNkulunkulu akasikhumbule. Ngamanye amazwi kule mkhuleko wethu esingena kuwo weswena nohlanhla asikhathazeki ukuthi singena sinaziphi inkinga asikhathazeki. Asikhathazeki ukuthi ini asikakabi nayo ila yenzakalanga lothi. Sizokhonza uNkulunkulu sinjalo. Simkhonze ngoba enguNkulunkulu. Uzobe sethi uNkulunkulu ebheka inhliziyo yethu. Abheke ukwenza kwethu.
asuse ihlazo lethu. Yabona mangabe wena noZipho usalindele ukuthi enze before umkhonto. Awuyahlala sisi. Ukhonza unjalo. Ngoba ethi uNkulunkulu akamanga ngawe gogo. Baningi abamkhonzayo, baningi bashayiwe nje bamkhonza. Bashayo ngenxa yevangeli bamkhonza. Banye bamnyumela ivangeli bamkhonza. So uNkulunkulu uyakhonzwa dudu aze asuse ihlazo lakho. Abawulonya asithi uNkulunkulu ngiyaklema na imoto. Unemoto yabo kulomfastile lonyaka. Hayi fastile lokuklema. Yebaba ngene yakho uhleme ngayo. Ngene yakho yokuklema uthi fastile yokuklema yakho uyiwani. Le sizofuna uNkulunkulu. Yeza sibongile. Simhlalele sizwe ukuthi ufunani kithi. Futhi ngathi sisho silungise. Silawule. Siqondise ngoba singabakho. Asibone banele ukuthi siyamkhonza. Siphelile insuku zethu. Susihlazo lethu. Siphumela siphulela izinto zethu. Sisho sithi yenze njalo inkosi ngosuku yakubheka ngalo yasusa ihlazo lami. Yenze njalo inkosi isusa ihlazo lami bengingasazi ukuthi ke izosusa kodwa isusile. Yenze njalo inkosi yasusa ihlazo lami. Bengitshela nombe ngisazomtshela nithi yabona lo nyaka wokugcina asunyaka ukuthi akhululeke kakhulu lo. Ngoba uSathane la ngagadla khona. Yila kumele ashone khona kakhulu. Uyaqeda. Qedi. uNkulunkulu wenza indlela waqeda. Bona nje qedi. Mina ngisho njalo ngithi uqedile. Makuqala kusasa ke klasini. Mina ngithi uqedile. Yethu bazalwane. Ngitshelile ngathi akubona unyaka. Funa uma wakho uyambona uNkulunkulu ukuthi umazi uNkulunkulu kumnikeza amandla kulama kinade wakholayo. Wakwazi ukubhadalela umntwana. Nangu umphusha waqeda manje. Qedile. Okubalekile umphushe waqeda. Awuqedile. Phela unyaka wokugcina. Akukhathazeki ukuthi ke njengoba manje akunyaka wokugcina iduru ukudlula lokho bekade akwenza kodwa uNkulunkulu mayekhona makakhona nje. Manginawe inkosi kuphelele. Ingakho babushabalala kumele siyeke izinto ezisihluphayo ngoba izinto ezihluphayo zifuna gogo silose focus. Yaba kule fasting elonyaka ifasting ukuthi ifocus yethu bazalwane ibe nefocus yangempela. Wena kudala uthi uyafocus udlala. Yaba kulonyaka utheni uNkulunkulu duli. Asimemezeli lonyaka sithi sifasting. Phela wena uthe ufasitshela abantu bonke. Fasting angidli njalo phela inyama ukhumbule. Mina hayi ngumaveji. Yazi ngifana nerasi. Kusho umzalwane ecabanga. Kulonyaka uvala umlomo wakho. Kulonyaka vala umlomo wakho. Umuntu ofuna inkosi uvala umlomo. Phela inkosi ifuna ukusithakaleni. Wena uyivezile kulonyaka ondlule. Isho umsiki. Abatshela khona lapha emanageni yekhofi yakhe la. Mina ngisemaveji. Ngokubekela amazambane. Sivala umlomo kulonyaka.
lo unyaka bazalwane okukhunjulwa amazulu sothi singenile noSipho sithele inkosi bheke isezulwini ibuke imihambo yethu ibuke izidingo zethu ibuke usizi lethu ibuke ukuhlupheka kwethu ibuke ukukhala kwethu ibheke ulangazelela kwethu yenze njalo inkosi isuse ihlazo lethu Lonyana sepasta ende sitholakala akatholakala emthandazweni mvula lo mvula tholakala emthandazweni uyazi khona into manje kushuthi nje inkosi yami abafana inkosi yami noNhlanhla manje kuthi ke i-transport khona into yafika kuthi sabe siyokuthandaza le endaweni zangakithi ezintabeni zangakithi yabo aya angazi inkosi yami ngoba Jesu lalela ngitshele bazalwane uma ngabe siyothandaza noma ngabe noSipho iyobe imvumo siyothandaza ngoba siyothandaza ehlali ubusuku konke sihamba ngaki yazi ukuthi abanye bebeze baphathe namaplastiki kunokuthi bahlehlise ilanga lokuthandaza maybe ayenda sothi silapho uNkulunkulu asikhumbule nathi asikhulekele nabazalwane basentabeni bathi mabathandaza hayi manje njengoba seyiso bathi mabathandaza emvula vele yana ngapha kwasaleka labakhona bona khona kulo nyaka sihamba noNkulunkulu odalile izulu nomhlaba sifuna umnikazi wako konke sifuna odalile salodalile buhlayikho inyanga kazayenze yinakho mayethi amangekho kumashalufu uzokwenza special akwenzele wena yini indaba ngoba lo uyadala manje ubuntu kwakho ubuntu bazalwane yabona into yakho kuba sengqondweni kwakho kodwa lesikhathi uphuza utshwala bongekho engqondweni ngoba besikubuza usitshela yazi bongazi bodaliwe ukhona nje owamthembisa wathi ke themela 2 liter yabantu 2 liter yababa yamama nomakhelwane mina ngiyifuna manje 2 liter yazathini ke mase ngilifuna noSipho yabona ukuthi yabona utshwala ngithi lalela tshwala notshwala 2 liter ngiyayifuna ngifuna ukukhipha lo muntu ukuthi othembisa dakiwe azositshela ukuthi utshwala la umkhuleko abantu abangekho ingqondweni zabo ababamba amazwi ashiwo uNkulunkulu yibo labo bazophumelela sangingakho ke thina lesingadala inkosi yami levuliyana uNkulunkulu bekazi ngosithi imvula izona nabanye abafastile khona abafastile bayentabeni ke bedliva khona lapha entabeni abadliva ukuthi abafikanga bababaza bathandazile hey bathandaza yana bathandaza bevuka umnandi babhusha khona lapha emanzini beguce ngamadolo bathandaza wena abe singaba yini moya ongcwele vele ngeke ngihambe nawe njengoba usoba siyokubona somume ngamantontolwane sikubone usenzela izinto esingayitholi kodwa lapho nezinkinga ezidlula le esizelela sikhohlwa izinkinga zethu khohlwa abantwana ukuthi basevasithi uyathandaza
uhle nje umbhadala umashonisa kunemashonisa zokunokela la khathele unokela umashonisa unemashonisa uyakumazi lo muntu lo wayenokha mina ngishumayela ukuthi wake waba umuntu umuntu ashumayela sonto ukhokhela umashonisa ndo ukhokhela umashonisa ndo ngoba ngizosuka msika ngithi umuntu wakhe ungabukakali kahle yabo dudu angifuni ukuthi ngithi umuntu wakhe lo mashonisa ungena no siphethwe la siphethe eyitsamaya mashonisa awutsamayi mashonisa kuhle awukho wakho Christmas party ufuze la uyakhona akekho Christmas party phela wakwahlela khona umalume akatholelanga Christmas party edrobheni womlungu eMayerville wabelungu emsebenzini phela bazalwane yazi wayisho njalo ifasiti bazalwane ihlokolosi isipheko isigodlo sokumnyama angangena kwade la mashonisa endilanga lokuthola into zakho umama umile phambili ugcwele amandla mashonisa uthi wo mina ngifuna umsila ngifuna imali yami ngiyayikuza ukushumayela ngifuna imali yami 50,000 yonke hawu asithi yacabanga umsila wenzani olwayithatha lesikhathi angakasidiswa wayithengela i-boyfriend amateki hey phela nadiza nile bafanele fanele nilifakazi lithi nabadizela abafana ingahambi nje ngelifakazi sibongile mkhwanazi fakazani phela zosezethengela abafana amateki adurayo sakhokha namhlanje nithi mina angifune mashonisa shiye kolodini mfana angithi wathi usindisiwe uyothenzeni yena vele wathi usindisiwe yosala uyibona angithi usindisiwe azange ngithengele amateki adurayo nje msini hayi akhona zani hayi kude ngokubala bamokerekeni mo sakwazi bambo abekho kude namanje umfanisa wambatha amateki akho ngeke bafuna ukuhlambuluka nathenga abafana hayi nathenga yo yabo ngakho ududla mntana ngingafuni hayi angifuni kuyodiza angifuni ududla buka manje usele namateki ukonya ngalo leteki ushaba ngalo leteki akashangani chama ngani uyafuma mncane wakho ayanda ngathi uyayazi lendaba kusho ukuthi sasesifikile isikhathi sikaNoah sokukhunjulwa uNkulunkulu ngoba isikhiyo bese uNkulunkulu wamkhumbula lo ngeke ahluleke uNkulunkulu ukukhumbula nawe yeza bazalwane asifunde futhi uGenesis 4 verse 25 ngiyabhala ke manje verse 25 Verse 25. U-Adamu wabuye wamazi umkakhe, wazala indodana, wamqamba igama lokuthi uSethi, ethi uNkulunkulu ungibekele enye inzalo esikhundleni sika-Abela, njengokuba uKhayini umbulele. niyazi bazalwane ukukhunjulwa uNkulunkulu uAdamu waphinde wathola omunye umntwana esikhundleni sika-Abele wabulala uKhayini ngamanye amazwi uNkulunkulu esimkhonzayo uyabuyisa okudliwe izikhonyana kulo nyaka ke noSipho mayezosikhumbula uzobuyisa okudliwe izikhonyana abanye kunezinto zabe kune babe nazathathwa amadimoni uzoyibuyisa ngokuphindile yakhumbula uyabuyisela ususa ihlazo lakho unyaka ukukhunjulwa amazulu asimeni ngeenyawo yizwa imithandazo
yethu Nkosi sikelela thina bantwana bakho Baba siyathandaza uNkulunkulu okhumbulayo nabo abantwana bakho uNkulunkulu